Sanibonani guys, igama ngiqabile ngiphathela amazwi la. Homecoming ngomhla ka 30 June. Guys uphindile. Stress ugirl. Ubamba ikhanda. Uyasho ukuthi hawe ma ngizoxoshwa. Uthi unesithando hayibo. Uxoshelani mngani? Wena ubuwenzile umsebenzi wakho nje uwenzile umsebenzi. Athi nayo-ke inkinga. Angiwenzanga umsebenzi wami. Bekumele ngimphenye uShobane nginikeza lama documents ngibone ukuthi yini le ekumele ngiyigxivazele kodwa kumele ngagxivaza mina nganga-check. Hawe ma uyazi kuzomela ungisize mngani wami. Ungisize ngibatshele labantu ukuthi uShobane uthenga imoto onyanyavu ngale mali le ngayigxivazela mina. Anginacala mina ngivaze ngidle imali. Athi nesithando kusaphenywa mngani. Kusaphenywa. Akekho umuntu othe unecala lana. Wathi hawe ma uzongigila uShobane. Athi Mandla mtshele ukuthi akaxoshiwe lo muntu usaphenywa. Nangampela noMandla wangenelela. Khululeka uzoba right. Wathi kufanele nikhulume kanjeni na angithi imisebenzi yeni iphephile. Imina ozolahlekelwa umsebenzi la ngiyekeni man. Okay? Wafika uShobane. uShobane ufika nje. Ukhulekile ubhuti njengenjwayelo. Umane wathi, "Ey uyinja Shobane yazwa? Uyinja." Kusho uphindile. Wathi hayibo. Kahle kule clinic ngiyalingwa yini? Wonke umuntu ufuna ukungigibela ekhanda, wonke umuntu ufuna ukukhuluma kabi ngami. Athi ngampela yini le oyenzayo? Ungibophela uzungu wena. He? Ungidwebela uV. Uthi angigxivaze ama-documents kanti uyazi ukuthi le mali uyayintshontsha. Jika futhi mina ozophelelwa umsebenzi. Wathi relax aphindile. I-department ayifuni wena, ifuna mina. Wathi ngeke ngize ngikwazi ukurelaxa ngoba imina ozolahlekelwa umsebenzi, hayi wena. Wathi yabona nje, ngiyabona ukuthi awuyisoli nanokuyisula ngalento eyenzakalile. Omane wahleka uShobane. Wathi ubheke, uyahleka ngisho ukuhleka. Waqhubeka wahleka. Wasilelela la, phindile. Ngithe ayikho into ezokwenzeka kuwena. Wathi mekuthi khona into eyenzakala uzothini? Wathi kobe kusho ukuthi phela umsebenzi wakho uwazi. Wathi hawu, usukhuluma kanjalo futhi. Mina ngiyawazi umsebenzi wami, wena wangiphoqotha ngifake isigxivizo. Wathi bekumele ucheke ukuthi yini lo igxivazelayo. Cala la mina, akusilona icala lami phela lelo. Hayibo uShobane guys washintsha. Ashintsha njengokudla epletini. Usiphindile-ke guys umane nje waphelelwa amandla. Esebona kahle ukuthi ngampela uShobane uyinja le athi uyiyona. Guys, akupheli-ke lapho uhambile uShobane wayale kumngani wakhe uShabi eyosho ukuthi eclinic imphefumulisa kanzima. Asho kumngani wakhe ukuthi lalela ndoda, nawu drink phuza. Aphuze uShobane adakwe. Wathi into ebuhlungu kakhulu ukuthi ubudlelwane bami noma bulimele kakhulu ngale ndaba. Uma akafuni ngisho ukungibheka. Wamane wathi yabo inkinga yakhe yodwa wena ukuthi impilo yakhe icontrol abantu kakhulu. Wathi yazi ngampela ngiyafuna ukuba in control of my life. Wathi yodwa ke indlela. Kumele ube your own boss. Yabo mose sebenzele omunye umuntu. Hawu khohlwa. Ngeke uzuze ukwazi ukuthi uyilawule. Yabona mina yonke into la irawunda la esandleni sami. Kusho uShwabi. Wakhala kuShobane ngoba vele uthathekile esefuna naye ukuthi ke ayisebenze yena ebese impilo yakhe irawunda la esandleni sakhe abo boss. Akazi kodwa ukuthi lo msebenzi lo uShwabi afuna ukumdonsela kuona, sure ukuthi akusiwona umsebenzi ophucuzekile, umsebenzi obukhoshosho ozogcina futhi umfake ejele. But anyway, ubhuti ke ugijime happy waya lapha eclinic ephuze edakwe njalo ekuma wakhe. Theme efika khona wathi mawami ongizalayo. Omane wathi Metron, wenzani wena? Unuku tshwala phufu ngathi uyithaveni. Yini inkinga yakho ngoba kuza abaphathi namhlanje? Athi ma ngifuna ukutshela ukuthi noma kwenzakalani ngizokunakekela mina. Wathi unginakekele ngani Shobane? Ngoba mawuqashwa la akukho umuntu ozokuqasha. Akekho umuntu ongafuna ukuqasha udokotela ophuma ukuyosebenza emakhaya nakhona lapha emakhaya uxoshiwe khona. Amane wahleka futhi uShobane. Wathi ayikho into serious vele wena oyishoyo noyikhulumayo. Like uyimanje kukhuluma utshwala kukhuluma wena. Awuhlali phansi uyiqoqe. Mebefika labantu uthula uthinya kuzokhuluma mina ngoba at least izwi lami mina lisezwakala. Wena izwi lakho alizwakali. Nangampela guys ke bafika ke abaphathi bezomlethela indaba ezibuhlungu uShobane ukuthi uxoshiwe emsebenzini, asuphinde avumeleke ukuthi ke aze lapha ekhambeni clinic njengodokotela noma njenge-head of doctors. Kahle nje angamana ahambe uhlala ekhaya vele nalokho kusa right. Waphatheka kabi uMetron. Qede wathiwa wena Metron ngokuba budedengu kakhulu kangaka ungabheki izinto sizokunikeza nansi final warning. Isayine uMetron akavaze alinde ngisho u2 seconds. Umane wathatha ipeni wathatha i-contract leyo wayisayina. Wathi uyakhuza uShobane ethi mama usukusayina lento weseqedile uMetron ukusayina. Ebona kahle ukuthi hey cishe walahlekelwa umsebenzi wakhe naye
cishe walahlekelwa nayimpesheni yakhe. Ngisho i-final warning guys, it's better than losing everything. Guys, umane uShobane uthi umbhedo lo waphuma wahamba, kwase kwalandela kuPhindile. Phindile-ke ubekade vele endiwazile ugeli, ikhanda liduma, bakhuluma naye engezwa lutho. Qede wabuza kubhuti ukuthi uzwile yonke into esikuchazele yona? Wathi angizwanga lutho. Wathi hayibo, sesikhulume kangaka uzwanga lutho? Wathi ikhanda lifrizile. Kwathiwa into esizama ukisho la ukuthi sizokunikeza i-written warning, kodwa ngifuna wazi ukuthi lesi sigxivizo siphethe, you took an oath ngaso ukuthi awuzosisebenzisa budedengu. Kusukela manje qaphela ukuthi lesi sigxivizo sigxiviza makunjani. Wabonga ugirl waze wathi inkosini ibusise nemindeni yenu nonke, nezizukulwane ngezizukulwane esazozalwa. Uphindile unedrama. Waqede lapho waphuma ngomnyango bese efuna ngisho ukuxhawula, abanqaba ukuxhawula, ebona ugirl ukuthi hey uphunyuka okugibeni. Guys, akupheli-ke lapho kuthiwa biza uDr Sihlongwane waqhamuka uZethu. UZethu-ke guys ube ne-straight face, ungakhombisi nandokuncane nje ukuthi unovalo. Bamane bathi wena-ke Zethu siphoxeke kakhulu ngawe wena, kakhulu ngampela ngoba besikuthemba. Awuthuli nge-information enkulu kangaka engasicekele phansi iklinikhi umane nje uthi wena silent. Uyakhuluma noma thi uyazi ukuthi abantu obacebayo bazokuzonda, kodwa izwi lakho belibalulekile kulindaba. Wathula wena. Hayi kahle kufuze ngabe ngiyakuxosha wena Dr Hlongwane, kodwa-ke ngifuna ukunikeza umthwalo onzima kakhulu nokukuxosha. Ngifuna ukukunikeza isikhundla sokuba yisekela le-head of doctors. Ngiyathemba ukuthi-ke uzosibuyisa isithunzi sale clinic lesi-ke esisimane sabhatshwazwa phansi uShobane. Hayi-ke guys, uZethu ngekukhulu iqholo wavuma, kodwa kubonakala ukuthi ebusweni akekho happy girl, cause uyazi ukuthi phela mentshontsho umsebenzi kaShobane lokhu kusebenza izitha. Yebo emsebenzini uzowushaya umsebenzi cause ugirl is very much competent, but ngaphandle uma sehlangana noShobane kuzoba njani? Ngoba uShobane uzombona njengomuntu amchitha iqatha emlonyweni ngaso sonke isikhathi uma embona. Akupheli-ke lapho, kuphinde amshiya nakwi-aisle lapha emshadweni, wamshiya elenga kanjalo, ukusho khona ukuthi kahle uZethu uShobane angambulala, ngisho ukumbulala ngendlela esemane wayemosha ngayo impilo yakhe according to yena uShobane. Wazi ukuthi ngisho nale stress anaso sikhulu kangaka nje empilweni yakhe ngenxa kaZethu, ngoba ukuba uZethu akavumanga ukuthi-ke abuyele empilweni yakhe, ngabe usaphila uSifiso, ngabe akambulalanga. Futhi kube-ke uZethu akavaza athi cha angikufuni ukukushada, ngabe akavaza akuphoxeke phambi komphakathi emi lapha nensudi yakhe black and white, wagcina engashadanga ebeyitshela ukuthi usezoba-ke u-married man. Futhi kube-ke akusilona iphutha kaZethu, ngabe usaqhubekile waba udokotela ne-head of doctors even, kodwa manje he has lost everything and it's all because of who? Zethu guys. Hakupheli-ke lapho le esiteshini samaphoyisa uyalwa uConstable Dlamini ufuna idokodo elilahlekileyo. Leli dokodo elilahleke emva kokuthi uMankwanyana naye ahamba esigodini sase-Okhambeni. Guys, uyahamba-ke uya kapteni uyambuza ukuthi ngabe likephi idokodo. Uthi ukapteni wabuza mina le ngemqaleni wami na, uthi cha kwazi ukuthi la estation ngamane kulahleke leli dokodo impela laMankwanyana elinegama lakho phakathi. Athi hey wenza umsebenzi wakho wentombazana uphume kumina. Uthi cha ubuke kurelaxile kodwa kapteni, ukube bekulo kapteni engimaziyo ngabe lesi station sesiphansi phezulu kufunana neleli dokodo leli. Athi hayibo wentombazane musukudelela, kadelela-ke manje, yabo yadelela. Athi cha ngideleli ngifuna idokodo. Guys, uConstable Dlamini bamsongela bathi wena uzogcina nje ngokubhala ama-affidavit, ngeke ukhuphuke esikhundleni mokuqhubeka ngale ndlela. Hamba ubheka amanye amadokodo ukhohlwe ileli, phuma la. Yasolisa-ke manje ukapteni ukuthi ngampela yonke lento ebikade ikhulunywa uMankwanyana ukuthi wazidla iy'mali zakhe iyiqiniso. Nakho phela sekulahleka namadokodo estation, kodwa kube kungekho umuntu ofikile wazontshontsha leli dokodo. Kuyacaca ukuthi umuntu olithathile uyena ukapteni, uzama-ke ukuzikhava ukuze angavele obala ukuthi uyiqili kangakanani. Guys, aphela lapho ngamazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazibela homecoming ngomhla ka-30 June. Guys, uphindile unesistress ugirl, ubamba ikhanda, uyasho ukuthi hawe ma ngizoxoshwa. Uthi unesithando